Lalela awuhlanganise ku drink wa 3 million kulo 3 days. In 3 days. Wena musugoloza. Hayibo, hawu. Ngicela ungangifaki, ngizoba ungangifaki. Avuyiphiqiphiqi njalo wena Khumalo amakhoyo umuntu oyixoki. Ngashonise khona USB yakho, uyishonise. Sicela ulemenathi. Washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Sicela ulemenathi. Washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Sicela ulemenathi. What you gonna do? Ukhumalo nongobo when they come for you. Sicela ulemenathi. What you gonna do? Ukhumalo nongobo when they come for you. Ungambona mfishane ungobo uyathanda ukuphula umthetho and ukhumalo hlezi ecabanga umphetho we bamagwala ngazuba nowabaqasha they always together bazovikela i-country. Ngeke ubabalekele ungazukale mi masebefikile ngeke futhi ubenze next mhlawumbe uzobabona nangakini kata please mabobona wenze sure ukuthi unayo i-drink. Uzuba nami uzafika ukuphila. Uzobona umsamsa? Khuleka yazi uzongibona noma yini ngoza lapha. Okay, Khumalo gibela. 32 rand babe, awindaba manje. Umalini? 32 rand indaba. Yabona ke into eno3 angiyifunga. Ungeke nje ukhethe noma u50. Yabona ngineyinkinga za 3 days, neyinkinga ka 3 weeks, nginenkinga ka 33 rand ke manje awucela ngani nomalini. Okay, kanti nomalini yeke. Oh, hayi unomalini ngizokunika wona. Babe, awungitshela. I-USB le engikunikile ngathi nikingane ifaka amamuvi ushonsephi. Hayibo lo USB ngibonile iphase ingane ade ipheze ngicase nje udlale ngawayilahla showcase uyilahlile nje. Hey, noKhumalo. Hey, shesha ngobo. Wena wenzani vele ongaqedzi ngayo? Ay angithi nawe nje futhi lana naye lapha yana. Awu, asambe. Hayi, hawu. Ay man, ay, hawu. Awuboni. Uzuba nami uzafika ukuphila. Uzuba nami. Ay ngeke. Manje lo muntu wakho uthi ngempela uthi ufuna 3 million. Yabo Khumalo. 2.5. Ngempela kuyiqiniso ukuthi iCovid imbula isifonyo ingene. Lento indida nje yonke. Lo muntu uthi ufuna u3.5 million. Kuthi Khumalo, kuthina Khumalo. Musu ungifaka into engahlangene nazo. Musu ukuthi uyifuna kuthina. Khumalo, wena ekufuna kweni imali. Musu ungifaka. Khumalo ukwazi ukuthi uthi imali ifunwa kumina. Kube Khumalo kuwo wathatha isikhwama emotweni. Mina wathatha isikhwama? Khumalo wathatha isikhwama mina lale uyelo bondo ngangilokho ngimfusha. Suxabana ngoku, suxabana. Akusi wena wathi ngithatha isikhwama. Mina ngangizovana ngisukela isikhwama ngingazi ukuthi sinani kanti ngiyasangana yini. Oh, sekukusangana ukuthi wathatha isikhwama. Usho ukuthi usangana ngempela boKhumalo ngempela boKhumalo. Hayi suxabana musu ungifaka kule nto yakho. Khumalo yazi ngithi ngizama ukukusiza njengomfowethu esisebenza naye ukuthi ungichazele inkinga yakho. Wena usufuna ukungifaka kule nto. Khumalo, buka ngempela soxabana. Hayi man, sikamane sixabaneke. Ngizokubamba ngamawashing mina Khumalo. Hayi mfana. Hayi mfana ngeke. Angamane kuliweke baba, ngamane kuliwe. Khumalo mina ngine black belt etokoshini kayi. Uthi wena ungazi. Shala khona uzobona. Shala. Hamba. Khumalo ngizokushaya ngemawashi Khumalo. Ay man, uyasangana lona qobo man. Ngihlale ngikutshela Khumalo ukuthi ungabongithatha kancane ngino black belt wetokoshini kayi kakarati. Ngila. Ay. Yazi man, yazi inhlamvu eyodwa ibalekile. Yes. Ngitshelile. Baba nasambeni futhi sambeni. Yeah. Hawu.
Hey. Hayi. Hey. Hey wena. 2 days osele. Hayi. Insuku ezimbili. Hayi. Zokuponya. Yazi laphiswa yezo. Uzophiswa makaka. Piswa makaka Ngithi ufuna ukubosha wena. Hayi right. Vele bengikade ngingadlanga lutho. Bengikade ngizoyikhiphela umoya. Uzokhipha umoya. Khipha umoya. Khipha umoya. Angazi phela ukuthi ngingasuza phambi kwakho ngiyokoleta imali engaka. One day. Sekusele? One day. Kahle njengoba ungilindela etoilet ngifuna ukungibonisa amakaka. Amasela. Sekusele usuku lokugcina. Yazi nje. Hey. Dlana nali yaphola. Etoilet. Dlana. Hey siqwa niyabusa bafethu niphuma nje baba senamba ngeimoto nje. Isipara sasebenza nangaphakathi thina mfethu besisebenza mfethu. Hey niyabusa siqwa umhlabo wenu ithini wenza ngani mfethu? Mfethu yabo njengamanje. Kunemali engango 3 meter. 3 meter? Yeah. Kunemali engango 3 meter mfethu ngifuna nithi kuyirenza yaba? Ngoba manje iza ngomunye line. Ithini uyithatha phi imali engango 3 meter mfethu kuma phakathi? Sisitididi nje ukuthi sivele singikweleta yabo. Njoba ngitshela thina besipana nangaphakathi besisaqhubeka mfethu. Mfethu balo ukweleta imali engaka silambile singaphandle. Balo sitididi lo. Isho lo sitididi ungangengane lo iphoyisa. Iphoyisa? Ngcobo. Kona leliphoyisa nje linentshebe. Okungaka. Oh le phoyisa elifishane. Ingcobo leli lentshebe embuzi. Yeah. Oh. Kunemali engango 3 meter kufanele ayilethe wena mfethu. Futhi le mali uzoyiletha kusasa angiyona into seyixoxa. Sure. Ikuwukuthi nje kufanele sihlangane alethe imali yami. Hayi ekuse ungasabi mfethu. Ubala lona. Ngidinga wena ukuthi ungirensele yona mfethu. Uzobona nawe nje nezenje ukuthi nenza kanjani yebo leyo. Hayi usushilo. Celula mina washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Celula mina washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Celula mina what you gonna do ukuma lonongobo when they come for you. Celula mina what you gonna do ukuma lonongobo when they come for you. Ungambona mfisha nongobo uyathanda ukuphula umthetho and ukuma lo hlezi